Ayikho inkomo yobuthongo bantu bakithi. Isisho leso sabadala sasisho into ukuthi ma ulala ungakho kwenza ama ungasukumi ukuthi wenze ukuthini empilweni ngeke ube nalutho. Kuyiqiniso elingaguquki lelo sizwe sikaNkulunkulu. Oyinto ofuna uyazi ento eyiningi elimaza abantu abaningi indaba yokuthi umuntu uyayithi umuntu hayi ngoba ngiyakhuleka ngizawuhlalela ethembeni. Lalela-ke mntaka baba, ukuhlalela ethembeni ngokuthi uyakhuleka ngeke ube nalutho. Wena ulinde nje ukuthenga iy'cathulo e-KFC into ngeke uyithole. Into ebalulekile uma usukhulekile, ukukhuleka kuletha ifocus, awuyiguquli impilo yomuntu. Into ebalulekile ukuthi usukhulekile then cabanga ukuthi yini ofuna uyenze ongayenza ushintsha impilo yakho bese uyasukuma uyayenza, ngoba umkhuleko uspiritual into kamoya leyo, kodwa into ezoshintsha impilo yakho into ozosukuma uyenze wena. Umkhuleko ukuthi usivulela indlela la sizovala khona spiritual, kodwa physical uzenzela wena. Angeke umkhuleko usuku uhambe ukunika umsebenzi, angeke umkhuleko ukuvulela ibhizinisi, kodwa umkhuleko ukunika ifocus. Wena ozocabanga manje ukuthi yini engayenza empilweni yami ukuze nami yami impilo ishintshe, ukuze nami yami impilo kusasa nami ngishiye ifa, ngibe ne-legacy ngisho sengingasekho. Into ezokwenziwa nguwe la izokwenziwa umkhuleko. Musane-ke abantu bakaNkulunkulu ukubidaniswa ukuthi niyakhuleka bese niyahlala, impilo ngeke ishintshe. Uyolokhu ulinde ithemba, ulinde umnyama ongenakusa lapho. Sukuma wenze ukuthile ngoba impilo ivuleleka kulabo abenzayo. Uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni? uNkulunkulu uyanithanda, nisacabanga nisafisa ukwenza empilweni zenu. Khumbulani ukuthi konke kuhleli kunina ngaphakathi. Lokho okucabangayo kuyikho, sukuma wenze khona. Umkhuleko wenze bese-ke sukuma-ke wenze-ke manje-ke ufisa ukwenza ungashintshi impilo yakho, ungahlali. uNkulunkulu uzokulekelela uma usukuma wenza nawe. Amen.